Kulukudu, kusewuyena-ke uqhawekazi intokazi yakoFuze uMapholobo uMashiya Mahla ngathi Shumayela. Angihambi-ke ngedwa, ngihamba ngiphethe inkondlo yesibili esihloko sayo sithi Izimomondiya ebhalwe ngu-ZB Gama. Izimomondiya. Uma ubuka lesihloko salenkondlo Izimomondiya, engqondweni yakho kuqhamuka lomqondo sobala ukuthi angabe kukhulunywa ngabantu besifazana abahle yini kule nkondlo na? Ngoba abantu besifazana abahle abavame ukubizwa ngani ngezimomondiya. Umuntu wesifazane omuhle onobuso obusulekile, labo bantu-ke besifazane babizwa ngani ngezimomondiya. Ngakho umqondo uvele usobala la ekuqaleni kwayo esihlokweni sayo sithola nje ukuthi izimomondiya sesiyacabanga thina ngomqondo osobala ukuthi hhayi kahle kahle le nkondlo ikhuluma ngani ngabantu besifazane abahle. Ake singene-ke sijule kuyona sizwe kahle kahle ukuthi ugama uthini ngezimomondiya. Ngizibonile ezinhle kakhulu, amalamba edlile uqobo, omashayela phezulu boqobo, ngisho amankisimana nsundu, akhuluma sikhipha ngamakhala, izintombi zendle empisholo. Amakhanda agcwele ayachichima, ulwazi lobuchwepheshe besimanje. Izimomondiya ezisebenza zihleli, yeke imini ukuchofoza, imini egijimiyele ibuye emuva iye phambili. Amehla agqolozela ibhokisi, imini ichofoza amathambo, ngisho amathambo amhlophe agqize ngomnyama umbala okomfaniswane wezingane zesikole zigxumagxuma emabaleni. Ngiyaseshwama isimangaliso seminwe esigidagida phezu kwamathambo, ngisho amathambo amhlophe ibhala umyalezo wansondo, yeka ubuciko bekhompyutha, ubuciko bondle bezikhanya ilanga. Angiwubonazi umshini wesimangaliso, umshini okhuluma buthuli, umshini obuza buthuli, isimangaliso lesisako belungu esifinyeza umsebenzi omkhulu, isimangaliso lesi ubaba nomama. Hayi, ugama lana bafundi uyashaya kakhulu. Kahle kahle lana njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi uma sicabanga lenkondlo ngokubuka isihloko sayo sithi izimomondiya, engqondweni yethu ngokomqondo sobala sicabanga ukuthi ugama uzositshela ngabantu besifazana abahle lana abanobuso obusulekile. Kodwa manje mase siyifunda lenkondlo sesingena sigxila kuyona, siyathola ukuthi kahle kahle udaba akulona labantu besifazane, kepha udaba lungobuchwepheshe obusetshenziswa esikhathini samanje. Yingakho-ke indikimba yayo lenkondlo izoba ezobuchwepheshe ezisetshenziswa esikhathini samanje, ngoba kule nkondlo siyayithola imbongi ukuthi lana incoma ukuthuthuka kwezobuchwepheshe, incoma nokuthi abantu abendle emnyama sebeyakwazi ukuthi basebenzise ubuchwepheshe kwezokuxhumana, futhi sebeyakwazi ukuxhumana ngesikhashana nje esincane. Imbongi-ke kuyayithokozisa ukuthi iy'ntokazi zendle emnyama ezikwazi ukusebenzisa lobuchwepheshe. Ngoba phela ekuqaleni kwakwazi ukuthi umuntu omnyama ayikho into akwaziyo ukuyenza. Manje sesiyathola abantu abamnyama bahlele ema-ofisini, babhizi laphayana basebenzisa amakhompyutha. Imini uyagijima iyele, basebenza behleli, bahle, basebenza buthula, akekho ukukhulumisa omunye, kepha bakhulumisana nani nekhompyutha yabo ukusenda umyalezo noma ukubhala umyalezo othizeni. Ngakho-ke umyalezo wayo lenkondlo izimomondiya, umbhali kahle kahle uthi abantu kumele bahambisane nesikhathi, bazifundise ukusebenzisa ubuchwepheshe besimanje manje ukuze bangasaleli emuva, ngoba yonke into esikhathini samanje manje seyenziwa ngezobuchwepheshe. Manje uma ngabe ungazi ngobuchwepheshe uzozibona sewusalela emumva. Kuhle ukuthi nathi sifunde ezobuchwepheshe ezisetshenziswa namuhla. Isigqi sayo-ke inkondlo siyashesha ngoba sithola imbongi lana ijabulile ukubona abantu bendle emnyama besebenzisa amakhompyutha, ukubona abantu bendle emnyama benolwazi obungaka kwezobuchwepheshe. Yingakho isigqi sishesha, uyancoma abantu besifazane abakwazi ukusebenzisa ezobuchwepheshe esikhathini samanje.
kanti ithoni nayo ngalenkathi encoma isigqi sishesha ithoni iyamjabulisa umbhali noma imbongi ujabulela ukuthi uyabona ukuthi ubona imisebenzi emihle noma ubonga imisebenzi emihle eyenziwa abantu besifazane bendle emnyama asebekwazi ukusebenzisa amakhompyutha kanye namantombazana amahleke kuyiwona avamise ukusebenzisa ezobuchwepheshe. Uhlobo lwayo lenkondlo uma kubuzwa ngehlobo kuthiwa uhlobo luni lenkondlo iliriki. Why iliriki? Ngoba lana kulenkondlo siyayithola imbongi iveza khona imizwa yayo ngokuthuthuka kwezobuchwepheshe lapho ibona khona abantu sebekwazi ukusebenzisa ubuchwepheshe esikhathini samanje. Imbongi iphindi income nezintokazi ezikwazi ukusebenzisa lobu buchwepheshe ngendlela eyisimangaliso. Ngakho umqondo wayo lenkondlo uma sibuka esihlokweni sibuka ngomqondo sobala njengoba ngingachaza eqaleni sicabanga ukuthi imbongi ikhuluma ngabantu besifazana abahle. Kanti cha, imbongi ayikhulumi kahle ngabantu besifazane kepha ikhuluma ngobuchwepheshe manje abantu besifazane sebekwazi ukusebenzisa. Imbongi imangazwa nayibhokisi lekhompyutha lezimanga eseyikwazi ukuthi manje yenze umsebenzi omkhulu ube mncane ngoba manje iy'ntokazi lezi ezinhle uzithola zihlele ema-ofisini zibhizi laphayana ziyachofoza ziyathayipha umsebenzi uthi umkhulu bona bawufinyeze ube mncane yonke into isheshe. So imbongi-ke lana incoma nendlela izintokazi ezikwazi ngayo ukugijimisa iminwe phezu kwezinkinobho zekhompyutha. Umbhalo uyaqala-ke ngqa ukubona isimanga esifana nalesi. Na uyabona mangabe ulontuzane uthayipha lapha kwikhompyutha iminwe yakhe iyagijima iyele ibuyele iye emuva iye phambili. So lokho umbhalo kukodwa kuyamjabulisa ukuthi kanti nendle emnyama iyakwazi manje ukusebenzisa ezobuchwepheshe. Gqugquzela nabanye abantu kabangazi lutho ngobuchwepheshe ukuthi hayibo abasukuma abantu bagijime bakwazi ukufunda ezobuchwepheshe ngoba manje yonke into esikhathini samanje izosebenza ngani ngezobuchwepheshe. Umoya wayo-ke lenkondlo umoya wokujabula lapho imbongi izwalisa ukujabula nokumangala ngezobuchwepheshe osebasetshenziswa izintokazi ezimpisholo, izintokazi zendle emnyama. Uma sibuyela emumva kuyona inkondlo sobheka istanza sokuqala uthi lana umbhali noma imbongi ithi ngizibonile ezinhle kakhulu uye wazibona lezi zintokazi ezinhle wayesiba nemizwa wabesemzweni ukuthi akathathi usiba nephepha abhale ancome indlela abantu besimame abahle abendle nsunda sebesebenzisa ngayo ezobuchwepheshe. Nakha laphayana kwisigaba sokuqala uthi ngizibonile ezinhle kakhulu uthi amalambe edlilo qobo umuntu oyilambe lidlile mlaleli umuntu onokhala oluncane esiye sithi phecelezi ngolimi lamaNgisi sithi unefika. Uthi-ke ubabonile abahle kakhulu amalamba adlile uthi abantu besifazane abashayela phezulu ubabiza ngamankisimane ansundu. Umuntu oyinkisimane umuntu okwazi ukukhuluma kahle isiNgisi asikhuluma sikhipha ngamakhala izintombi zendle empisholo yintombi zendle emnyama lezo lamantombazana akhuluma ngayo aqhamuka kwindle emnyama. Uthi amakhanda abagcwele ayachichima okusho ukuthi banolwazi lokusebenzisa ezobuchwepheshe. Uthi amakhanda agcwele ayachichima ulwazi lobuchwepheshe besimanje. Uthi izimomondiya ezisebenza zihleli yeke iminwe ukuchofoza iminwe igijimiyele iyele njengoba bengichazile ukuthi uma ngabe usebenzisa ikhompyutha nawe uyabona ukuthi iminwe yakho iyahamba iye phambili iye emuva iye eceleni kanjalo ngoba usuke ubhizi ubhala umyalezo.
Uthi amehlo-ke asuke egqolozela ikhompyutha, agqolozela ibhokisi, akekho obheke omunye. Umuntu ukhuluma nani? Ukhuluma nekhompyutha yakhe. Imini ichofoza kuphela amathambo. Uma ekhuluma ngamathambo, ukhuluma ngama-keys e-keyboard yekhompyutha, okuyiyona iy'ntokazi eziwasebenzisayo ukubhala imiyalezo. Uthi la mathambo amhlophe anombala omnyama okomfaniswano wezingane zesikole. Uthi la ma-keys umbala wawo awu-black and white, uze uwafanisa ne-uniform yabantwana bezikole ezigxumagxuma emagcekeni esikole. Uthi uyasiqabuka-ke isimangaliso seminwe esigidagida phezu kwamathambo. Uthi usho amathambo amhlophe, uthi zibhala umyalezo wansondo, yeka ubuciko ubuhlakani bekhompyutha. Uthi lo buciko kobuqhamuka nondlebe ezikhanya ilanga, okwabelungu. Abelungu laba babizwa ngondlebe ezikhanya ilanga, yibo laba abafika nalo buchwepheshe esesikwazi ukubusebenzisa esikhathini samanje. Uthi-ke uyayiqabuka uthi angiyibonaze mina ikhompyutha noma umshini oyisimangaliso, umshini okwazi ukukhuluma nomuntu uthuli, umshini okwazi ukubuza buthuli. Uthi yeyi isimangaliso lesi safika nabelungu esikwazi ukwenza umsebenzi umkhulu vele ube mncane. Uyababaza ukuthi yeyi isimangaliso ubaba nomama. Ngakho-ke uyagqugquzela, uyancoma uthi hey, abantu baze basebenzisa kahle ezobuchwepheshe esikhathini samanje, nabasalele ngemumva bangakakwazi ukusebenzisa ubuchwepheshe mabasukume, babahlome, bahlasele, bahambe bayofunda ezobuchwepheshe ukuze bezokwazi ukusebenzisa ezobuchwepheshe, ukuze bezokwazi ukufinyeza umsebenzi omkhulu ube mncane. Ezobuchwepheshe esikhathini samanje yizona ezisebenza kakhulu ngoba siyathola manje ngisho emafonini, ama-smartphone kusebenza zona ezobuchwepheshe. Singani sezikwazi ukuresearch emafonini ngobani? Banolwazi lokusebenzisa ezobuchwepheshe. Ngakho uyagqugquzela-ke ukuthi wonke umuntu akafunde ukusebenzisa ezobuchwepheshe. Kumnandi ukusebenza uhleli ungajuluki, ube busy nebhokisi lakho uyikhompyutha, usebenza uthuli, usebenza kamnandi. Ngakho-ke izimomondiya yizona umbhali ayewathanda ukuthi abekise ngazo ukuthi nazi iy'ntokazi ezinhle kakhulu bakithi, iy'ntokazi zendlu emnyama, nazi yazisebenzisa ezobuchwepheshe, zibhizi ziyachofoza lapha kumakhompyutha. Ujatshulisa nani ukuthi lezi iy'ntokazi ziqhamuka kuthina ndlu emnyama. Hawu madoda, siyabonga ZB Gama, ngiyabonga kakhulu, ngicela ukuyivala lana-ke ngiyigoqe.